Okay, sikhona ke mabhida njengoba kade ngishilo ukuthi khona intombi nezinsizwa. Kokho ubuhlobo ke. Sesibamba insizwa lana ishela, sayibamba nje ngqi. Sathi insizwa, ithini intombi iyathambisa ngane yakwethu? Iyathembisa ngane yakwethu ukuthi ngoba iphuma kosho mina ngiphuma emsingi into esilwayo yiyo leyo. Hawu, yini abangakangaka ngoba phela ke igodi ziyaphakelana mfowethu. Bathi ke induka enhla igawula ezizweni. Yini mhlambe lengaka engazi ukuthi wena mhlambe usulahla ithemba. Mfowethu angeke ngize ngisho okuningi okushiwa intombi kodwa ukuthi ngoba ikhala ukuthi yona ngeke ize suke show iyokwendela emsingi. Asuka madoda. Ntombi, yini inkinga? Vuma nothando. Hayi akuvunywa kalula kanjalo. Kodwa inamba uzayidedela. Ngeke ngiyidedela. Yebo madoda. Ngeke ukuthi ngiyidedeli lami. Sengimthelile. Asuka madoda sikhona ke mabhida njengoba isho insizwa ukuthi ngempela ke ithi ngempela iyayishaya intombi manje isuka nayo njengoba ubona ukuthi kuyaphikisana kumnandi kakhulu njengoba ubona nase stage sebeqalile benza khona lokho kudume ngazo ikhona njengamanje ingane zomanje ngoba uyibonela ngemumva nabalandeli bagcwele ngalendlela esimanga eliso left and right uyayibonela nje ukuthi nawe umcimbi usekuwuwo nawe ekhaya sithi sondela uvela nje ubiza abangani bakho nabangani babo bebiza abangani babo kunjalo nje Mashallah TV.